Haleluya. Ngisukuma ngibonga incwadi athe wasivulela yona umfundisi lentombi eziyishumi. Incwadi futhi nayo endala nayo uze wayifakazela wathi indaba nami ngiyamfakazela. Ngayizwa ngangisemncane kakhulu. Sasisonta ke thina sisonta nje. Kwafika ke ukusindiswa ngakuthola nabo 1972. Manje ngisho ukuthi ke ngiyabonga lencwadi njengoba yisho kukhona abayizula kukhona abahlakaniphile. Kodwa ke ngisukuma kakhulu ngoba njengoba ngizela ngizovalelisa kumkhulu wami ubaba. Kodwa bengafuni mangithi baba. Umkhwenya mina ngithi baba zami. Umkhwe wami. Kodwa bethi wena umfowethu. Mfowethu wena. Usho lempuzi bright manyanya. Mfowethu wena uyihlalela. Awu umkhulu ubaba umanyanya. Bemazi uJesu. Bemazi. Njeke umuntu angeke sisho. Umuntu udalwe ukuthi abe nenyawo ezimbili. Ngesinye isikhathi inyawo lakho linganyathela odakeni elinye linyathele kumbe la kuhle khona. Kodwa ke umkhulu ube mazi uNkulunkulu, bemazi uJesu ngoba umkhulu ukukhumbula nginika sixoxa naye athi kimi hey mkhwenyana mina ngiyafana nomuntu owabona umuntu alimele wamsiza. Ngoba ubaba ubelimele ngenasandla. Kodwa uma ufika kuye ubengeke akukhale. Bengakhipha yena aphe akupe. Manyanya phiri. Bekungumuntu ozethembayo. Ubelazi neBhayibheli. Kodwa ke ngokuhamba komuntu uhamba uhlala le kumbe uhlala le. Mayesefika namhla kumbe esekhona labanye bawubona ukuthi umuntu ongalazi. Ubelazi mina nami sasishare naye ngitshela ukuthi sivule ukuthi ngenye ilanga baqhamuka abantu beza bendlula kodwa lona muntu abamsizayo. Kodwa kwaqhamuka umSamariya. Kusho umkhulu ke ubaba walakhaya. Athi mayeqhamuka wathi kimi mkhwenyana wathi ke uJesu nguye lo umuntu osebenzile wamthatha wamgibelisa embongolweni. Bafundisi bami angeke ngibe ngibala into eningi kuphela ngijabula nje ukuthi ngiphumelele nabakhona abathe baphumelela. Ngiyajabula nami mina nginethemba mangabe kuthiwa umuntu uyangena ezulwini nginethemba ngoba ngamuzwa ubezikhuluma lezi. Njengalapha futhi uma uvula lapha bengituduze umndeni abantwana bakhe uma uvula futhi lapha ku Exodus 17 uma uvula lapha Exodus uyathola lapha ukuthi kwakhona umuntu omdala bathi uMose ku verse 12 isizwe lapha masilwa ayesekhathele kodwa simbamba simphakamise izandla bese bathola ukuphumelela banqoba. Nani ke bantwana balakhana namhlanje uma kuwe umkhulu benimiphakamisa Nkosi yami nibambane kanjalo ningalahleki. Anginawo amade kuphela nje ngibonga kubafundisi nabo bonke.